Yes, sanibonani. Ninjani niyaphila? Yes, let's hope niyaphila bafethu. Ngiyanibingelela mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe konke kuhamba kahle lapho nikhona. Ngithi ake ngene la kafishane nje. Sike sithi ukuba nesikhashanyana nje mhlambe kuze kushaye u6 o'clock njengoba manje ku17:36. Sike sithi nje ukuthi ungqumuza nje izindaba ezimbalwa la ezenzakalayo namhlanje ezweni sakhini. Ya, ake nginibonge ngokuqhubeka ni supporta le channel. Ngiyabona ama followers ayangena kakhulu la, abantu bayopress ufollow. Ngiyakubonga kakhulu guys. Uqhubeke kanjalo nangale ku YouTube channel. Na ku YouTube channel umfoka Mkhonza TV and podcast. Ngiyacela nje ukuthi niphume kwesinye isikhathi la maniphuma la after le video niye kuyohlola ngale ku YouTube Mfoka Mkhonza TV and podcast. Kukhona inhlelo ezintsha ezizongena lapho. Yingakho ngiloko ngithi ake nisubscribe ngale ku YouTube. Kusenokuthile okusho enizokubona la ku YouTube ikakhulukazi amalokhu njani ama topics ezobe sidiscussa ngawo azobe awusizo kakhulu kwabaningi benu la. So ngiyacela ukuthi niye khona ku YouTube. Ngiyabonga. Ziyenzeka ke njengoba sibonile ku-MK Party kakhulukazi namhlanje sivuke ngeindaba ezithi usotswebhu wethu eParliament umama uColin Makhubela ukhishiwe kulesikhundla sakhe sokuba usotswebhu MK Party noma uHwip usotswebhu wethu eParliament. So njoba ke ephumile ubese ureplacewa ngobaba uDes van Rooyen. Sizomazi ke noma simkhumbula ubaba uDes van Rooyen ukuthi usebese eParliament isikhathi eside impela usebelapha isikhathi eside kakhulu. Yilo wake wabekwa ubaba uZuma ngesikhathi esepresident ubaba uZuma. Wakwambeka ukuthi abe uMinister of Finance for a weekend. Kodwa ke izwe ladunguzela impela kwaba nomsindo kangangoba ke ubaba uMsholozi waphindwa wamsusa wabuya esikhundleni sakhe wafaka omunye uminister owayefunwa yile system esikuyo eSouth Africa yama capitalist. So ngaleyo ndlela ke azange saqhubeka nokuba yiMinister of Finance. So uyena ke lo obekwe manje ukuthi abe usotswebhu we-MK Party lapha eParliament. Yizo ke ezintsha esivuke nazo namhlanje. Akachazwa kama details ukuthi ukhishweleni umama Makhubela, kodwa ke sithemba ukuthi MK Party ngokuhamba kwamalanga izosinikeza ama details. Asifuni ukuspeculate la ukuthi ukhishweleni, cha, asifuni ukuspeculate. Sizothola nje ngomthombo weMK Party oqondile ukuthi kwenzakaleni, and then ke bese siyakhona ukuthi sixoxe ngalokho. Okunye ke eParliament nje beqhubeka i-ad hoc committee. Siyabona laphana ukuthi today kufakaza u-acting Minister of Police uProfessor uKhatshaliya, Feroz Khatshaliya. Siyabona ukuthi ziyabuya ngempela. Kuke kwaba ne-heated argument nje between yena ne-MK Party, to be specific between yena no-Honorable uNomvalo we-MK Party, njengoba acting Minister uKhatshaliya ebeveza ukuthi unesikhalo kangakanani ngo-Lieutenant General Mkhwanazi ngale ndlela enza ngayo nge-6 July uma enikeza leya briefing. So kuke kwaba naloko ke kwaba naleyo argument between i-MK Party na iParliament. Maye iloko kakhulu ebengifisa ukuthi sithi ukubheka ukuthi niyibuka kanjani le ndaba leyo ukuthi uKhatshaliya uthi
phakathi kwezinye zezinto akhala ngazo ngomkhwanazi uthi kwakungafanele umkhwanazi agqoke ngale ndlela ayigqoke ngayo ngesikhathi enza leya briefing. In short nje ukubeka kucace ukuthi umkhwanazi kubonakala ngathi wazenza umuntu ongaphezu komthetho ngokuthi agqoke ngaleya ndlela mayenza leya briefing. Nakuba umkhwanazi achaza ukuthi ukugqoka kwakhe ngale ndlela ayegqoke ngayo kwakune message okwakufuna kuyithumele eSouth Africa ukuthi indlela eselikhuphuke ngayo izinga lobugebengu eSouth Africa kwakuphoqa ukuthi bathathe i-action njengamaphoyisa okuwukuthi ithi okuhluka kule ejwayelekile eyayibonisa ukuthi baku-combat mode. Mangithi baku-combat mode ukuthi babonise ukuthi manje-ke sisempini-ke manje njengoba sigqoke ngale ndlela, ngoba phela kwakungeyena yedwa wayegqoke ngale ndlela umkhwanazi, nalaba bemeduze kwakhe babegqoke ngendlela like amasosha, ukubonisa ukuthi bayilungele-ke manje impi. Uyakhala-ke ngalokho uProfessor Khatshalo ukuthi kwakungamele. Manje ngifuna sethu ukuyibheka le ndaba ukuthi niyibuka kanjani nina, ngoba mina njengomfuka Mkhonza mangimlalele uKhatshale uma ekhuluma ngale ndlela kukhona into engitshela kona lento, ngoba laphana uma ungabheka kule ndlela afakaza ngayo lapha kule ad hoc committee eParliament, kukhona indlela into okungitshela yona ukuthi lo baba lo uKhatshale kuningi angekho happy ngako, noma afisa ukuthi ngabe kuyenzeka noma kuyenziwa against umkhwanazi. Yayibona? Ene mina njengomfuka Mkhonza ngizokugcizelela lo. Ngikubuka ukuthi indlela noma into ayifakazayo lapho uKhatshale ngokwami, into ayifakazayo laphana ingitshela ukuthi izinto ayikhulumayo izinto okuwukuthi uPresident Ramaphosa, that's how he feels ngomkhwanazi. Mina ngokwami that's how he feels ngomkhwanazi uPresident Ramaphosa, because uKhatshale njengoba akule position le ebambela umchuno as acting minister of police, ukhumbule ukuthi uthathwe outside of parliament and outside of cabinet, walethwa uPresident Ramaphosa ukuthi azo-acta as a minister of police. Now he says this in front of the ad hoc committee. He's testifying against umkhwanazi, of which mina ngokwami this is an indirect image asinikeza yona, noma this is an indirect posture kaPresident Ramaphosa umbeke kulesikhundla. This is a posture asibonisa yona ukuthi uPresident Ramaphosa ufila kanje ngomkhwanazi, ngale ndlela umkhwanazi enze ngayo nge-6 July, ukupresenta all the evidence and all the allegations awaveza ngale la. Angazi wena uyibuka kanjani, ngoba ngisaqhubeka ngisamlalela usafakaza, kuningi ngisafuna ukukuhlaziya, but nje i-picture mina anginika yona uKhatshale ngiyithatha ngokuthi yi-picture uPresident Ramaphosa abuka ngayo umkhwanazi, because ngiyacabanga sengiyazi-imaginela nje ukuthi uma ngabe uPresident Ramaphosa enza i-decision yokuthi akhethe uFeroz Khatshale ukuthi azoba noma azo-acta esikhundleni sikababa uSenzo Mchunu as Minister of Police, baba ne-discussion of some sort, ukuthi ake siyibuke izinto ezikhulunywe umkhwanazi nge-6 July, kusho but baba nayo i-discussion is obvious. Wayengeke uPresident Ramaphosa vele ambeke nje uKhatshale ukuthi abe yi-Minister of Police and all that, okusho ukuthi the fact yokuthi waze wafika uPresident uPresident esinqumeni sokuthi abeke yena ukuthi abe i-Minister of Police e-actayo, it shows ukuthi kuningi ababevumelana ngako, noma izinto okuwukuthi
bayavumelana ngazo ngomkhwanazi ngale ndlela enze ngayo. So ingakho ngifuna mina ukuthi lana ngithi in short it tells me ukuthi emqondweni kaPresident Ramaphosa kwenzakalani ngomkhwanazi. Ngikuthola lokho through izinto ezikhulunywa uKhatshala. In short, kule video yami ngifuna ukusho ukuthi mina njengomfo kaMkhonza i-testimony kaKhatshala in front of iParliament ngokwami i-posture noma i-indirect testimony kaPresident Ramaphosa ngomkhwanazi. What he says laphana uKhatshala mina ngithi ukhuluma indlela noma he's sharing ama-sentiments, the very same sentiments a President Ramaphosa ngani na ngomkhwanazi. Angazi wena uyibuka kanjani, ngiyibuka kanjalo mina ukuthi nje sesingalindela ukuthi after everything sekuphelile nge-ad hoc committee, sekuphelile mhlambe nangemadlanga commission, mhlambe sesine clear picture ukuthi uPresident Ramaphosa mhlawumbe i-decision ayoyithatha noma ngama recommendation ayokhishwa iParliament nemadlanga commission, yipi action okungenzeka ayithatha. Kubantu abafana noKhatshala sesingabona ukuthi ucabanga kanjani uPresident Ramaphosa. In short nje ake ngikusho ukugcwala umlomo, I believe ukuthi our President Ramaphosa, even though as a president akwakuveza ukuthi ama allegations avezwe umkhwanazi aserious, kumele kuthathwe inyathelo and everything, but mina ngibone ngazi ukuthi akakumini fully lokho ayekusho president, ngoba mangilalela uKhatshala engathi kuningi abakudiscussa deep no president ngomkhwanazi. In short, akekho happy uKhatshala akekho happy ngokuthi umkhwanazi wenza leya briefing nge-6 July. So uma uKhatshala engekho happy ngokuthi umkhwanazi wenza leya briefing nge-6 July ene wayenza eqoke ngale yandlela, mina ngithi lokho kuyini, kuyi-image asinikeza yona ngoPresident Ramaphosa umbeke kulesikhundla ukuthi ufila kanjani ngomkhwanazi. Akukho okuningi, yiloko nje bengifisa ukukuveza la njengomfo kaMkhonza. Angazi wena uyibuka kanjani, ngifuna uvolo wakho nawe ukuthi uyibuka kanjani wena indlela akhulume ngayo uKhatshala namhlanje eParliament. Yes, usaqhubeka nobufakazi bakhe, but ngibone ngathi mina sowuvela ulithathile side ukuthi umephi ngalama allegations enziwa umkhwanazi. And ngisho ukugcwala umlomo ngithi ubone ngazi ukuthi mhlambe kukhona i-attack ekhona evela kumkhwanazi against uPresident Ramaphosa ne-administration yakhe. Angazi, asiyixoxeni bafowethu, siyaxoxa lana ngithi sihlaziya yonke into futhi as a democratic country sinelungelo lokuthi siveze imicabango yethu nendlela esifila nesibona ngayo izinto. Lokho engikusho la angisho ukuthi kunjengoba kunje, yindlela nami engubuka ngayo njengoba ngishilo la ukuthi ngihlaziya indlela anikeza ngayo ubufakazi. Ubuke neMK indlela edile ngayo naye eParliament. iMK is not happy. Kafishane is not happy ngendlela uKhatshala akhulume ngayo ngomkhwanazi, of which nami njengoba ngila nge-MK member I concur ne-MK party eParliament indlela eyaba ne-argument ngayo against izinto ayishoyo. I concur nabo uNomvalo lapha indlela bebakhuluma ngayo, but ke angazi ukuthi nina nifila kanjani njengabantu bami la eningisupporta kule channel. Funa siyixoxe le ndlela noma ningahamba niyobuka lama video ukuthi yini le uKhatshala ayishilo specific ebebonakala futhi even nendlela bekhuluma ngayo ukuthi akekho kahle emotionally ngomkhwanazi, akekho emotional, kukhona lento anayo okungenzeka ke futhi ngale ndlela engiyibuka ngayo, okungenzeka ukuthi enye mhlambe lento le eyamenza wagcina kuphikwa yena noma kuchuzwa yena uKhatshala ukuthi akabambe lesikhundla sikaMchunu. Phela kuyenzeka sometimes ukuthi indlela obonisa ngayo ama sentiments akho
ikuphakamisele ama points so to say kwi CV yakho ukuthi wena right for the position. The way akhulume ngayo namhlanje mina enginike enye indlela ukuthi ufila kanjani uMkhwanazi. Umbone kanjani wena uKhatshale namhlanje noma umbuka kanjani makuthi usazoqhubeka mhlambe nakusasa? I'm not sure ukuthi uzoqhubeka. Umbuka kanjani i-testimony yakhe? Umbona kukhona nafuna ukusiza ngayo i-country noma uzele lana ukuzo standa against uMkhwanazi nokusenza sibe ne-picture ethile ngomkhwanazi? Because makuthi ustand against uMkhwanazi, mina ngifila like sho ukuthi is on the other side, opposite kuleli uMkhwanazi akulo. Uyalazi ke Thilipha, ngifuna ukukhuluma ngalo la mina njengomfoka Mkhonza, so ungayicabangela wona. Ngiyabonga ke bafethu, yiloko bengifuna ukukuveza nje la ngoKhatshale nalokho engikuvezile ngokuthi umama Makhubela, uColin Makhubela is no longer our whip eParliament. So asidiscusseni ke umfoka Mkhonza lo, bengisika nje elijikayo bafethu. Ngiyanibonga kakhulu ngendlela enivela ngayo la, niqhubeke ni support i-channel ngale ndlela. Ngiyanicela nonke, ngiyanibona la enikhona njengamanje baningi kakhulu. Ngiyanibona niyavela lana amagama enu, nangu nje uphindile, nangu Mr Fixer, nangu uTeaser at 59, nangu ubani lo licha baningi bafethu. KP Begizitha. Yeah, so ngiyanibonga kakhulu. Ngibuka lapha phezulu ukuthi njengoba ngisafunda la ku TikTok kuningi engisakufunda. Kodwa ngiyayibona indlela eningena ngayo neni supporta ngayo le channel. Ngicela ukuthi nisuke la nihambe nonke niye ngale ku YouTube. Sike siyoyibamba nakhona. Mfike ningene nje ku YouTube Mfoka Mkhonza TV and podcast. Njengoba ngisho kusekuningi okuseza siza nezinto eziningi esisazoyishare nani la engicabanga ukuthi ziyoba usizo kakhulu ezithinta eSouth Africa. Thank you so much for your support guys. Mfoka Mkhonza lo sesiyodibana ke kuma video elandelayo. Sengizobheka nje ama comments wenu ukuthi nithini ngalesihloko bengikhuluma ngaso la. Sokukhishwa eParliament kukamama uColin Makhubela. Number 2 nokuthi uKhatshale nithini ngetestimony yakhe eParliament, ngoba mina ngibone ngathi i-testimony yakhe isinikeza i-picture ukuthi uPresident Ramaphosa ucabangani ngomkhwanazi. Ngicabanga ukuthi izinto ayikhulumayo zirepresenta lokho kucatshangwa uPresident Ramaphosa ngomkhwanazi. Thank you so much. Ngiyabonga.